It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 6 minutes before Bongani Mtolo Slilanga and Gabriel Sithole. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala before you start your morning. Incwadi ka Mark chapter 4 verse 39. Wayesevuka wakhuza umoya. Wathi kulo ulwandle thula uthi du, kwanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu. uJesu nabafundi bakhe basemkhunjini bahamba olwandle, sekuvuka isivunguvungu esinzima olwandle, amanzi asesho ukungena ngaphakathi emkhumbini abahamba ngawo. Kodwa ngithanda isenzo esenziwa uJesu mayebona amanzi esho ukungena ngaphakathi lapha babekhona, akakhulumi namanzi kodwa ukhuluma nomoya, ngoba uya understand ukuthi lamanzi awayisukeli wona, kodwa lamanzi aphusha umoya ukuthi ezengene ngaphakathi emkhumbini abahamba kuwona. Usesuka lapho kusekhuluma nomoya, uthi peace be still. Ma ekhuluma nomoya, umoya ukhuluma nawo bese kuthula nolwandle olungena ngaphakathi emkhumbini wabo, ngoba uJesu understand ukuthi the root cause of everything akusilona nje ulwandle luyinkinga, kodwa inkinga umoya ofikile waphusha ulwandle lwafuna ukungena ngaphakathi. Uthi angikwazi ukuzondwa ulwandle, kodwa into kumele ngiqondane nayo, ngidile nayo umoya, ngoba lento lena lo moya yiwo wenze kwazi kwangena amanzi ngaphakathi emkhumbini engikuwona. Ngakho mangizo address amanzi kodwa ngayi address inkinga yangampela kuumoya, ngolokhu ngikhipha amanzi emkhumbini lokho engene njalo, ngoba inkinga kusiwona amanzi kodwa inkinga umoya ophusha ulwandle. Namhlanje kuseni ngicela sibambe isifundo lapha kuJesu. Ubona makunenkinga, akaboni nje inkinga esibona ngala physical, kodwa ubona i-root cause yenkinga wa addressa yona. Makunesimo esikuhlasele kwakho, musa nje ukuvela uaddress isimo sibona phambi kwakho, kodwa isimo nesimo esisifikelayo, inkinga nenkinga oyibonayo kusuke kunomoya khona ngemumva kwayo. Ngakho mawuthandaza address umoya that is behind leyo nkinga oyibonayo. Makunomuntu okuphethe kabi akusiyena inkinga lowo muntu, kodwa kunomoya osemva kwakho omphusha ukuthi akenze lokho. Ngakho mawubona umuntu okwenza kabi ungamzondi, kodwa dila nomoya osemva kwakho omfosayo ukuthi enze lokho akakwenzayo. Umoya unawo umzimba kodwa usebenza ngabantu kuzenza izinto ezithile kubantu. Ngakho makunomuntu okwenza kabi, kunomuntu okwenza izinto ongayithandi, musu kuba nenkinga nayo, kodwa khuluma nomoya. uJesu wakhuluma nomoya wa address umoya, wathi uthule, wathula. Akazange athule uJesu ebona kunezinto ezingenzeki kahle, khuluma nazo uyitshele ukuthi be still. Thula uthi du, wena moya ongihlasele ongabi namali, be still. Thula uthi du, wena moya ukugula ongihlasele, be still. Thula uthi du. Namhlanje ngifuna uvuka ukhulume nezinto ongayifuni empilweni kuba zenzeke, uyicommand, uyinikeza ama-instruction. Command them to be still. Makunesiyaluyalu kungekho ukuthula emndenini wakho, command umoya bese uyakulalela bese uzothula. Peace be still. Usho lawo mazwi uJesu kwase kwathula konke isiyaluyalu, kwathula sonke isivunguvungu. Angiwazi ama-storms akhona empilweni yakho, angiwazi ama-challenges obhekene nawo, but ngicela ukhulume nomoya, utshele ukuthi awenzeni bese kuyathula. Peace be still. Lwathula ulwandle, wathula umoya. Address umoya behind every trial, every tribulation oyibonayo. Utshele umoya ukuthi awuthula uzokulalela. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.